Ibhalwe nguSiqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu se-17. Kuholela impela manje sekuheleza umoya nokubanda oletha amakhaza. Kufike kube umgwaqo oyitiyela ebese uba khona umgwaqo ohlukayo okubonakalayo nje ukuthi usanda kuvulwa. Futhi ungafunga ukuthi kusahambe iy'moto ezimbalwa khona. Lo mgwaqo womkokotelo uhamba njalo uze uyosithela ey'hlahleni ezimbalwa. Nansi-ke leyo tekisi enamawindi apendwe ngokumhlophe ngemumva. Kuhlezi uMagumede noJabulani basaboshiwe. Nokho uMagumede uke wazama ukulwa, wazama ukumemeza kodwa kwayinhlangemuka nomoya. Njengamanje kuyabonakala ukuthi ukhathele, ulokhu ebuka lamadoda akude buduze naye ngamehlo acela usizo futhi uyawezwa lamadoda uma ekhuluma. UMagumede eze ngekhanda likaJabulani licamela ehlombe lakhe ngesineke. Ajikise ikhanda lakhe ambuke. UJabulani uhudula obudala ubuthongo uyahonqa nokuhonqa. Adine uMagumede amgudluze ngehlombe. Kube sengathi uyezwa uJabulani avuse ikhanda kodwa amehlo usawavalile. Aphinde atshekise ikhanda uJabulani alale acamele. Uyabona ukuba uMagumede akaboshiwe naye la ngabe udedela indumezulu empama kuJabulani aphaphame bunqamuke bonke lobu buthongo. Manje-ke nangu naye uboshiwe, wena Jabulani uyohamba usinda. Aqede ukuchama, athintithe, ebese ebuyisela emumva, avala uziphu. Manje Brasto, awubona ukuthi kumele simfonele kwesizwe ukuthi uthini, kwesibuze nje ukuthi kwenzakalani. Asheshe amenqaka, hayi habe sizohlala la silinde ngoba phela meke ngafona ngizobe sengiyamqhatha. Kuthi ukuthulakala kancane. Awusho Braston, yindaba sifocusa kumuntu oyedwa kanti lona kanayo imali? Asho lawo mazwi ebekhomba uJabulani lolele wacamela kuMagumede. We udoti lo akanamali, kwale moto ahamba ngayo akuyona eyakhe, ekama wengane yakhe lona ahlala naye. Ezwe sifuthefuthe uMagumede, ashiselwe kuba sengathi umzimba wakhe uyabila. Ngesankahla uMagumede adusha uJabulani locamele kuyena, athuka uJabulani akhipha amehlo. Noma iy'nhlamvu zamagama zingaphumi ukujabulani kodwa uyezwakala ukuthi uthini. Ngapha uMagumede udinwe uyaqhuma, uyalwa, uzama ukuyiqaqa. Inkinga ukuthi uboshwe waqinisa. UJabulani umangele nje ukuthi kwenzakalani. Alo Magumede aze ajike abheke ngakuyena uJabulani. Lapho usejuluka kusemanzi te. Aguqe ngamadolo uMagumede, izandla saboshiwe belu ngemumva. Umlomo usavaliwe, athi uyazama ukushaya uJabulani ngekhanda angashayeki, kunalokho awele phezu kwaJabulani ampitshize. UMagumede ulokhu epaquze njalo phezu kwaJabulani ethetha kodwa engezwakali. Benzani manje laba? Ngenze njani? Ngibalamule? Hayi. Awubayeke. Bathule laba bobabili uSitobolo noZakhele babukane. Babuke uMagumede elwa noJabulani. Hayi, hayi. Hey, ngeke. Uyabona manje? Sengilambile ke manje. Kunini sila? Kanti uthini lo muntu wakho? Phuza amanzi. Uzoba right. Awu. Kanjalo nje fusek. Oh, okay. Brasto yini manje? Lo mjida wakho uthena sothola malini, sohola malini nje? Ubani othe umjida? Hayi bo Brasto. Kanti akena umjida ithekeni? Ubani othe ithekeni? Hayi. Uyangidida ke manje. Akena umjida futhi akuyona ithekeni. Imake. Uqonda ukuthi sitabane? Bro Brasto, ibhosethi sitabane. Uke wangizwa mina ngithi sitabane. Kanti Brasto fusek. Awu fusek. Oh, okay.